Lami lelinyawo oluka left la, mangihamba nihamba likhala all the time nje, noma yinini, ngingakwazi nokuwanyathela ama-drugs. Hallelujah. Then kwenza ukuthi mangiza ngapha eSouth Africa last year but one, 2024, no, 2023. I came here 2023, end of May. Then mangiza lana kwenzeka ukuthi ubaba nomama noPastor T kwavulwa isonto esikolweni, singenele eGovenberg. Hallelujah. So kwenzeka ukuthi uPastor T wakhulekela omunye umama ethi inyawo lakhe like luncane, alukhuli, wathi wakhuleka. So ngaleso sikhathi mina I didn't even give testimony ukuthi into eyenzeke empilweni yami. Ngathula, mara enhliziyweni ngathi unyawo lwami nalo lunjani, alukho, luncane, mara ngicela ukuthi ngesikhathi mangakhulekela umama lo, unyawo lwami luye njani, luphole nalo. Then from there I didn't notice ukuthi kuyenzekile izimanga, but now ngiyabona unyawo lwami lu-right, ngiyawanyathela ama-drugs, ngenza yonke into, like unyawo luyanyathela kahle, angithi? So yes, then last year uPastor T futhi wanikeza iprophecy yokuthi kuzongena amakhulwane and stuff, bazobulalana and what. Ngiyakhumbula ngithi sangenile esikolweni eGovenberg. So kwenzeka ukuthi mina ngelinye ilanga ngathi ngifuna ukuyogunda ikhanda. So ikasi lami khona lenye indawo, so bengigunda kuyo, bese ngahamba around 4. Then mangifika lapho, ngingena phakathi kwebhaba ya, ngagunda. Mangisaqe sengithi maybe sekaqedelile ukuthi aqede ukugunda ne, kwangena laba abantu abakapanayo laba ba ish laba abafana laba, wafika wathatha amafoni wonke umuntu. Mina wami benginawo, ngiphethe ayi-2 esikhwameni, ngahlala. Wafika, so umnikazi wesaluni makaphakama ithi uzama uyakhuluma kanje, wamshaya ngenduku, wawela phansi. Angazi ukuthi uyenzeni this. Bese mina kube kune back door, ngaphuma, ngabaleka, ngayeka amabondo wabantu, ngayeka e9, ngaphumela ngiphumile kude. Mangifike endlini ngichaza indaba yami, sebathi ngiphuma ngazi kuphi le, waqala kwanye indaba enkulu kakhulu endlini. Haleluya. So mina ngifuna ukubonga uNkulunkulu ukuthi ungigcinile like, yeah, since last year until now angaze ngihlangane nenye futhi accident. Hallelujah. So I want to thank the Lord ukuthi uNkulunkulu uyangigcina, ngiphindile, angikaze ngangena esibhedlela nga-admit and stuff, ngilokhu ngilana, ngiphila kahle. So ngiyabonga kakhulu bandla. And then ngibonge futhi umalume ohlele emuva, malume odrive ibhasi, uhlezi angi-encourage every time empilweni, all the time. Siyalahleka singabafana, so uhlezi angi-encourage ukuthi ntwana yami, impilo ime kanje. So sometimes ngimkwatile, ngimkwatile, sometimes uyangishika njengomuntu omdala, but I want to ngimtshele ukuthi ngiyamthanda malume. Thank you so much, thank you so much. And then uma msibanda akabuyanga futhi, mara ish, ngathi ngizomtshela indaba zakhe nami makasabuyile. Isikhona into zona eziningi ningazi mina. And another thing, umama nobaba and Pastor T, hey, I love them. Every time mabe ngikhuza, ngiyakwazi ukuthi maybe ngakwata, right, but ekugcineni futhi ngizobuya ngabazali bami. Ngeke ngiye ndawo vele, umama nobaba vele, noma ethi ngakhuluma kanjani, but still ngizobuya futhi back, ngiguqe ngithi ngiyaxolisa. So I want to thank uthando labo abanginikeza lona and nawo wonke umuntu ophakathi kwayo leli bandla. Haleluya. Nabangani bami uMasika noShoni, siyalahleka, siyatshelana ukuthi hey wena, so ngathi uye endaweni engekho right. So ngithanda ukubonga uNkulunkulu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ondodana unofakazi. Eish. Bazalwane, ngiyamthanda ukubonga uJehova. Umhle lo Thixo. Oh. Okay, I need to take ixesha elide. I am here to say, to attest to what Mama has said. Ndifike apha ngoDecember, it was December, when there was an apostle from Zimbabwe. That was the first time I came to visit the church. Amen. Ngathi xa ndifike ekhaya ndathi ukhona uThixo e-Orange Farm. Amen. Amen. Ngizivele ngokwami, ukhona uThixo e-Orange Farm. Amen. And I remember texting umama ndithi thank you. Hallelujah. You know when uhlale ebukhoneni kaThixo, xa ufika endaweni onoThixo awuzibuzi. You just get lost because ulapho bawo. So thank you so much, church. Apostle, thank you very much. Pastor T, thank you. Ndilapha because I'm accompanying my son. Umntu onofakazi nanko. So I am accompanying him. Ah, thank So, you. well, his name is Musa Wenkosi. Pastor T, ngisacela uJehova asambulele Amen. what he was saying. Pastor T, when he was prophesying over us when we were here last time, nomfundisi, with my husband, he said something, Pastor T, he mentioned this boy. So I want God to just Thank you, enze le Jesus. nto ayenzayo uThixo, Amen. what he does best. Musa, testify, Papa. Yes, that's what look at Jesus. They just love you. Sanibonani bazalwane. Amen. Igama lami nguZawana Makhanya. Amen. 12 years old. December around 15, I went to a boxer. I think masengenile wafika abafana abaney'bhamu badubula baphuma ngento. Manje mina ngabaleka, mase ngibaleka mabaphuma ngaphandle badubula badubulela phezulu. Manje mina ngizitshela liza kimi lelo bullet sona ngagoba ngabaleka mase ngifike endlini ngatshela ugogo ngakashela ugogo ngatshela ugogo bese ngifonela umama bese ngibuya safika sathandaza bese ngibuya mama athi ngize the next day azongithandazela ngitshele ukuthi kuyenzakaleni. So ngafika bese mama angitshela ukuthi I must thank God because he protected me. Hallelujah.